ukubuka isimo njengoba nje kulo 16 days sibone igameko zenzeka mase ngithi mina indlela engitreat ngalo inkinga yami ngiyafisa ukuthi nomunye mhlawumbe akwazi ukufunda something kumina ukuthi kuyaphileka noma uthola ukuthi izimo ziyakufica enzima zikuhlasele nje sithi dudu nasemndenini esidlulelwe amalunga ayo emndeni ngenxa ya i-GBV le kodwa siyathemba ukuthi ke ngoba nikhona niyinhlangano ithuleleni nizolokhu nihlonti nomlilo wequbula ekuthenini nilekelele la nilekelela khona siyakubonga kakhulu lokho siyathokoza cha mina into engithathe yazongibeka ke la yiyo leyo ukuthi ngiphile nomuntu isikhathi esingango 10 years South Africa siyanibingelela ngani kwethu ubela umduduzo ngomkhwanazi sivela kwenhlangano yokuthuleni sinibela namhlanje kumhla ka-23 November 2024 njengoba ke ngasho ngathi indlu igcwele iyachichima la abantu nabantu bazobheka ukuthuleleni ayi impela isengize ngalamba kodwa ke sizothini ke ubizo sibhekene nalo sesinomfowethu namhlanje naye la osivakashele ngane zakwethu izinto ze-GBV bakwethu ithi ke okwehlula amadoda kuyabikwa esikusho njengenhlangano ithweleni sithi nemadoda khulumani nani sizokwazi usuma sineseke njengoba nje nabantu besimame bekwazi ukuthi baphumele obala bakhala mabenenkinga ababhekene nayo ebudlalweni babo baye baphumele izo obala babike ezweni bakwazi ukuthi basekwe kanye nezingane nathi madoda ngiyacabanga ukuthi sekuyisona ke isikhathi lesi futhi angicabangi ngiyasho sekuyisona isikhathi sokuthi asisukumeni nathi sikhulume ukuze sizokwazi ukuthi sesekane sikwazi ukuthola isixazululo nosizo kungaze kugcina sekwenzeka izinto ezirong zokuphuma kwemphefumulo nokuchitheka kwegazi obekungakwazi ukuthi kunqandeke njengenhlangano ithuleni ke sivokala kakhulu entweni njengalezo ze-GBV la khona sibamela bonke abantu ngokulingana asibamela abantu ngeqhwembe asibamela abantu ngokubhala sibamela nje physical abantu umuntu eza sibe kudaba lakhe sisukume futhi simeseke sihambe naye lonke uhamba kufuneka lihambe ukuze kuzokwazi ukuthi kube khona isixazululo sishinde phansi nge-GBV ubafo-ke uzochaza umnewethu okhona njengamanje ukuthi ke uze ngani Ntaba ngiyakubingelela baba shama senjani kodwa ngiyaphila mfethu igama mina ngomduduza ngaliqanjwa abazali ngiyajabula ukukwazi mhlonishwa ngibonge nje ithuba ngibongela ngendlela oyindlalele ngayo lolu daba lunikeza umfutho ukuthi ngikhulume ngokukhululeka ngoba akusiyona into elula ukuyikhuluma le kodwa ke ngoba ithuba umuntu selitholile ngiyalijabulela kakhulu okay igama bani futhi igama lami ngumthokoziswa ngubane ngokuhlala ngihlala eKhonopia kodwa ngidabuka ngapha kwamaphumulo yebo mbomvu yes no into engilethela ekhaya ukubuka isimo njengoba nje kulo 16 days sibone igameko zenzeka mase ngithi mina indlela engitreat ngalo inkinga yami ngiyafisa ukuthi nomunye mhlawumbe akwazi ukufunda something kumina ukuthi kuyaphileka noma uthola ukuthi izimo ziyakufica enzima zikuhlasele nje sithi dudu nasemndenini esidlulelwe amalunga ayo emndeni ngenxa ya i-GBV le kodwa siyathemba ukuthi ke ngoba nikhona niyinhlangano ithuleleni nizolokhu nihlonti nomlilo wequbula ekuthenini nilekelele la nilekelela khona siyakubonga kakhulu lokho siyathokoza cha mina into engithathe yazongibeka ke la yiyo leyo ukuthi ngiphile nomuntu isikhathi esingango 10 years sisasuka sila sahlala khona eNewlands ngizwana nayo lentokazi right kwaze kwaba ukuthi ke kufika isikhathi la khona engireport ukuthi ikhulelwe kodwa ke before ngitshela ukuthi ikhulelwe kwaba nesigameko lapho eyafika engangade ngingekho endlini mangibuya ngiyafica ayikho endlini bese ngizama ukuyifonela ngingayitholi efonini kuze futhi kuse ngakusasa ngingayitholi efonini ivele ibuye ngakusasa intokazi yakhona ngibuza uphuma hayi bengithunjwe umuntu engangithandana naye ukuthathaphi ukuthumba ngidlelane wathi uthe nje ngihambela la estradini ngala ngasekhaya ngakithi
wavele waqhamuka wangibamba wangifaka etekisini wahamba nami waya nami endlini waze kube ukuthi-ke uyangivalela akafuni ngiphume. Awu njengoba ulana nje uqalele e-police station uyoreporta phela ngoba i-kidnapping le okhuluma ngayo. Athi hhayi akangenzanga lutho. Kanti ureport e-police station bakhona akwenze khona Asho nje kanje athi hhayi akangenzanga lutho. Bese ngithi mina awu nami-ke ngokukhulu ukuthi ngiyazwelana nesimo sakuthi ubethunjiwe sengijabulelana nokuthi uyaphila. Ngithi awu kube ngcono-ke ubuye uphephile ngoba esikhathini sanamhlanje uyaye angabuyi umuntu umethunjiwe. Hhayi shuthi yena leyo nto ayilalele ngenye indlela angayizwa ngale ndlela engiyibeka ngayo. Iqhubeke-ke isikhathi kuyo leso sikhathi shuthi bese ezongibikela ukuthi usekhulelwe. Shuthi akakeqangwa inyanga ngesikhathi kade ethathiwe wasengibikela ukuthi ubambile. Hhayi nami-ke ngenjabulo ukuthi uyanda umndeni kababa uyakhula umndeni kababa. Hhayi ngijabulele lokho. Aqhubeka iprocess-ke yokuthi usekhulelwe ukuze kushaye isikhathi sokuthi uyateta. Before atete angitshela acela imali yokuya kudokotela nangempela athola ukuthi ukhulela umfana. Nginey'ntokazi-ke ezintathu elama lo mfana lo athi umkhulelwe. Ezalwa yena? Cha kwabanye yes. Okay. Awujabuli nami ngize ngiyithole indlalifa. Yeah. Hhayi before ekudokotela wayekade ethe kumina awu yazi ngivuke nephupho ubaba mangithi ubaba usho bathi ubaba wakho umphuphe ehleli nezalukazi ethi awu angathi umfana wami angakathola indlalifa njengoba nje ezothola umntwana. Angazi ukuthi ephusheni izalukazi zavuma ukuthi impela ngathi ngaba njalo. Uyamazi ni baba wakho so? Akaze ambone. Ubone ngani nje? Wayesekade ashona ubaba ngesikhathi ngithandana naye. Pho umazi ngani lezo umbone ephupheni? Kushuthi-ke angithi nginey'thombe zakhe ubaba mhlambe wamqhathanisa ney'thombe wasethi uyena ubaba wami bekhuluma le nto. Hhayi nami ngijabulele ukuthi hawu nobaba uvumile ukuthi ngizothola insizwa. Yeah. Hhayi fast forward-ke bese ngivele ngithi ngoba ngangisebenza kwi-Daily Sun at that time as a freelance photographer. Vele ngihlanganisa amasenti ngithumela abakhongi ukube engakabelethi. Baya abakhongi bami kujatshule kube mnandi kube nje abaze babuye ne-list yezinto ey'funakala ekhweni lami. Hhayi siqhubeke-ke isikhathi atete-ke ikhula ingane kuthi ngelinye ilanga ehambile kubo angabuyi bese engifonela athi uyabuya namhlanje. Ngithi hhayi kulungile ngizokulindela ngikhona endlini. Hhayi lishona ilanga umuntu akabuyile kuze kuse ngakusasa. Abuye sebuya ngey'khathi zantambama njengabantu abaphuma emsebenzini ngoba khona itoho ayekade elitholile. Hawu wasubuya namhlanje wena uthe uzobuya izolo. Athi hhayi no ngithe sengisedrobheni izolo wafona omunye udadewethu wathi ucela ukuthi ngize kuyena eMlazi ngizobabona. Manje ukufona-ke usho nje ukuthi enena awusizi nami ngiyi-prepare ukuthi hhayi usudlulele ehlobeni. Athi hhayi uyaxolisa kube yiphutha. Hhayi bese ngithi hhayi kulungile-ke yabo ngilinde kushona ilanga nami njengendoda phela kade ehambile ngifuna ukugiya yabo. Yeah. Ngiwuqala umdlalo wantambama. Hhayi ngiyambona lo muntu akekho lana ngokwemizwa nangama-emotions yabo. Hhayi vele ukuthi chifi kumina ngiyabo ngisakuyena bese ngithi hayi yini kwenze njani. Athi hhayi no ngiright bese ngithi bewungephi izolo yabo. Hhayi angifihlele-ke yabo angifihlela athi hhayi lokhu ethi nje bengabe ngekudadewethu yabo. Shuthi-ke inhliziyo ayiphakelwa-ke yabo ngimthuze ngitshe mhlawumbe uzoconfess akhuluma iqiniso ngoba ngiyambona ukuthi akekho right. Hhayi agcine futhi ngokungalokhuza ngongaphumeli obala futhi ngimyeke kanjalo iqhubeke impilo. Kuze kushaye esinye isikhathi la khona athi kumina ngenxa yokuthi kade elokhu eliziba indaba yobizo lokuthwasa ubone kungcono ukuthi ahambe uhambo lentwaso. So khona umuntu amtholile ngala Newland East ozomsiza kulezo zinto. But ucela ukuthi ngimboleke ifridge ngoba nganginayo impahla eyayisipele. Kwakusanda ukushona uMaso kukhona iy'mpahla ezazikhona nami sengithole nokunye nemibhede eyi-2. Acela ifridge nombhede. Ngenkulu futhi inhliziyo enhle ngokumsupport
ngimnike lezi zinto yabo ayithuthe kahambe nazo ayilapha entwaseni ngeke nama-fridge engqondweni yami futhi nje kungabi khona lokho Nombhede, ukuthi lo muntu uyothwasa ndlelane eyolala embhedeni nane-fridge yabo uma uthi usupport umuntu wakho kuyinto nento asuke eyenza ubevele nalo ubizi lokugula mhlawumbe ukuthi into zentwaso noma engakaze agule phambi kwami kodwa kwi-background yakubo ikhona lento ukuthi akufanele ukuthwasa uma wakhe soma wakhe walibalekela then singazuthi seyihlasela bona into. Okay, ingane isingakanani nje bese ethwaseni? Ingane isikhulakhulile ngoba isihamba. Alright, ukushiya nayo ingane. Ukushiya nayo futhi kufanele ngisale nayo ke manje bentasi. Ahamba uyothwasa mama. Ahambe. Awuhlala u4 months uphele. Uya komcheka lo makugobela thwasa kene? Asikazi futhi sikufike lapho ukuthi siyabonisana ukuthi kufanele ngiye ngiyobona lapho. Awumhambisanga futhi? Wathola nje iveni emamsela impahla. Ayifethu. Ngiyabuza nje mfethu. No right ubuze mhlonishwa kuukuthi akufikanga. Ake ngibeke nje. Wamdedela nje waphuma neveni. Yes. Okay. Uphela u4 months akabuyi lo muntu entwaseni. I mean not akabuyi akaqali. Lo ngiyacheck take amandla lapha ngaqala umuntu usangilindisile bla bla bla. Kudlani lo 4 months wena ubani umthengele kuhle? Shooting ngaleso sikhathi khona into ohayelenza la emarket. So wekade ephuma emsebenzini naye kuleyo ndawo le yathi sentwaseni khona. Nami ke ngisupporta ngaleyo ndlela ngisupporta ngayo. Okay. Ubona uphela 4 months hayibo sihamba isikhathi into kwazi kwenzakalana wathi hayi no usalindile. Kanti uzoshaya isikhathi sokuthi azosibona nginengane. Bese ethi kumina yazi nenkinga yefoni yami ayisakwazi ukureceive ama message ngenxa ukuthi igcwele ngicela ukuthi ungiclearishe leyo. Ufika ngicaba ibomvu. Angizwa. Ufika ngicaba ibomvu. Akolutho uyena nje sakrima ngisho cream. Oh. Ngilokhuza umhlonishwa ngithatha ifoni vele kufike nje ukuthi angivele ngiscrape yonke into ngibe ngala eceleni kwicomputer ngiclean ngiqede bese ngibuyisela ama application njengoba enjalo. Grab izinto ngiyibengala ngiyilungise ngiqede bese ngamnikeza ifoni yakhe bese nje Cliff ngene kuma app la engangiwagrabile ngabengala mangithi ma send items ku WhatsApp ngipick up ukuthi kunezithombe ayithumelile mangivula lezo ithombe mangivula lezo ithombe ngithola ukuthi ubuze bakhe kusho ukuthi esokuqala sasigcina la ngenhla kwesisu phinde ngilandelele kwesilandelayo mangithi siveza ubuze bakhe esesithathu ngoba ngayibala esesithathu siveza ke yona impela ayivulile sengithi mina kuye awu le ithombe ubuyithumelela bani isibasa ke nisonke sivulile buze le ithombe ubuyithumelela bani athi uyithole kanjani lezo ithombe ngoba le ithombe bengithumelele khona umuntu ebengicela ukuthi angisize angenzele imbiza yokulapha into engathi irash ngizwa ngathi ngiyalunywa so bengizama umtshengisa into erash enginiwari ngayo ukuthi mhlawumbe ngazi develop ibenkulu ngithi mina kena bathi ke mina ngisebenza ngazi izithombe mfethu le ithombe ziyi-series sokuqala akadelanga lo muntu obomthimelele sesibili sesibili wamvezela yona kwesesithathu wasecela ukuthi wampetulele ngokulandelana kwazi izithombe so ke yini ichaza njengokuthi ubufuna ukuthi lo muntu akwenzele imbiza yokuklina irash iphi irash lesithombe ngoba angiyiboni irash mina lesithombe imbiza zoklina ipetuliwe fethu yabo akufikana ukuthi ngizembeka isandla ngalelo langa ngamiyeka wabuyela emuva lapha entwaseni yakhe kwazi kube ukuthi ke sengiyashift eNewlands sengiyahlala ekhonophi entwaseni behamba futhi awumphelezele uyobona lapha kwagqobela lutho mhlonishwa kuze ke kube ukuthi ke kushaya isikhathi sokuthi ngiyambuza ngithi sekuphela u8 months manje and ngihleli nengane la ekhonophi awubuyi lapho ngoba awukaqali kuze kube manje waye ungabuza ohlala nathi la mhlambe uyothi ke mase ready lo muntu bese ke eyakusiza nibe niqale niyenze into yakhona avume yabo
hayi ngi-organize iveni kwangangiqala ukubona la ekade ehlala khona ngifike siyithathe iy'mpahla sibuye sizikhona wahamba usuyanda iy'mpahla iy'mpahla wafika wambona ugobela angimbonanga ngafikela endlini la ethi uhleli kuyona athi ulindele khona ukuthi umuzwa ethwasa kodwa khona impawu no indlu nje kushuthi yabo le ndawo efana nokuqashisa indawo eyayithi ayibe kanjalo kagobela phela afuna ukubona phela waqhelile-ke nakahambe nakagobela ngokusho kwakhe wakhomba ezansi lapha qhelile hhayi siyithathe iy'mpahla sibuye size ekhonobhe masifike ekhonobhe asihlale-ke kube right kuze kube ukuthi siqala ukuyisebenza into yebhizinisi egcekeni so ngakwazi nanokuthi ngithenge imoto ingane-ke yayithanda-ke imoto ivuke iy'ntatha ihambe iyokwenza ngathi iya-driver kanti kulezo y'nsuku ingane izovele imilwe isilonda la eceleni esikhulu nje imbobo enkulu la eceleni komlenze asho kuqala futhi athi kusho ukuthi ingane ithola umbhulelo yabo ngithi mina umbhulelo ovelaphi lo ngoba phela thina siyahamba la egcekeni ayenzeki le nto athi hhayi yabo njengoba ihlezi ivuka kuqala nje emotweni kusho ukuthi ithole umbhulelo hhayi ngiqale-ke ngisukume ngifuna abantu beyimbisa abantu abala besintu hhayi kube nhlangazibunga nomoya ingane iyaqhubeka ilonda esinye sesila manje ziyakhuphuka siqale ezansi siyakhuphuka sesizila hhayi ngize ngiye kamasha ey'mpohlweni ngiyofuna omunye angiyalela omunye umuntu onamafutha enhlwathi asuke asishisa isilonda ngibuye nawo siwa-apply ngibone kona ukuthi sesiqala ukusha kodwa manje umgodi yabo ngiyabona ukuthi ingane isey'nhlungwini mfethi indaba engane ngiphatha kabi Mhlonishwa ngoba yayisey'nhlungwini ingane siye ngokubuya bese ngivele ngenye idate ngivele ngithi hayi namhlanje kumnyama kubomvu sihamba eklinikhi sibone ukuthi ngeke silithole nosizo anikaze nese eklinikhi sonke lesikhathi ngane asikaze siye eklinikhi naye uthule nje akasho ukuthi ane eklinikhi angithi yena washeshe waqhambisa ukuthi umbhulelo you know hayi masifike eklinikhi athi uzosala emotweni asale emotweni kusala kwakhe emotweni mangifika nalo nebhuku ingane laphana ngiqhukulile asawazi ngisho ukubeka unyawo ngifike ngifake i-wheelchair ngisondeze bangidlulise futhi ngisheshe ngifike ngaphambili bathi pheqe iphepha lapha ngenhlanhla kwakhona ngisho umeneja weklinikhi yalapha oThawu athi pheqe methi hayibo uphuma wale ngane ngithi mina ukhona uhleli lapha emotweni athi usaleleni ngithi mina angazi ukuthi ezosala emotweni athi gijima umbizi ngempela ngifike bacela ngaphakathi masifika ngaphakathi kuthiwa uyibulalelani ingane athi hayi ngibulala ngani ingane kuthiwa into edala ukuthi ingane ungaqhubekanga nokuthi nomgomo wengane yini into edala lo ngoba kuyavela ukuthi umgomo wengane kade wawugcina yagcina isancane and nami ngiyakhumbula kagcina sesenyulenze ukuthi ingane ihambe indaba yomgomo bathi sizophoqeleka ukuthi nithathe amagazi nobathathu bese ngithi hayi mina nginayo inkinga yalokho yabo nakhona kungiconfuse lokho ukuthi sizothatha amagazi for what reason ngesilonda sengane bayasho namagazi bazenzani basho yes bathi bazenzani bathi bafuna ama-blood test aqondene nesandulela ngculazi okay baqale ngami aphuma ama-results athi negative vele mina-ke inyanga nenyanga benginokuya because ngibuye ngidonate nangegazi inyanga nenyanga benginokuya alright balandele ngengane aphuma athi positive enganeni beze ngaye athi positive kuyena isamangele lokho vele siyakhala already-ke yena uyakhala-ke manje ukuthi hawu yabo ngimthulisa ayithula mfethu asilinde basichaze ukuthi kwenzeka kanjani into efana nalena ngibatshele ngithi mina ubaba wengane nginegative iy'ngane zami ziyagula kwenziwa yini lokho bese beyachaza ukuthi hayi nokuyenzeka uthole ukuthi wena mhlawumbe ifihlekile ayiveli okuyenzeka uthole ukuthi awuyitholi all together bachaza ngendlela abachaza ngayo nami ngase ngi-confuse yabo basinikeza i-counselling basho ukuthi bona bazoqala amaphilisi mina ngibazonginikeza uPrep hayi futhi ngiwuvume ngiwuthathe ngiqale yabo sibuyele endlini ngingabi nayo lento ukuthi ngiyam-approacha ngale nto ngehlise umoya uqhubeka isikhathi
bese kuthi ngelinye ilanga siyibhendele ikamero lengane bese ngithi hawu kodwa awungitshele makake into eyadala ukuthi ungifihlele ukuthi anikho right nengane yini ngoba phela for sure wathola ukuthi anikho right ngesikhathi uhamba iklinikhi. Waphendula laba linye nje wathi hayi no bengisaba ukutshela. Ngithi hawu mfethu ungaze ucompromise impilo yengane mfethu nempilo yakho ngokusaba nje ukuthi usho ukuthi kunesimo esikanje. Mina ngikhululekile mina umndeni wami uyaphila because ngizazi ngami ukuthi whenever ngiyo-check ngithola u-negative. Athi uyaxolisa uyawesaba ukungitshela hayi ngixolele futhi nami siqhubeke impilo. Uyamthanda? Uyabona mhlonishwa umuntu wesifazane njengoba ngisho ukuthi nginazo izingane eziphambilini so bengasafuni lento yokugxuma gxuma. So bese ngifuna ukuthi ngiseklishe naye ingane zami mangilungisa into zazo ukuthi sifike ekhaya ifudumele kunanoma. Yabo bengayifuni lento eyehlela ubaba noma ukuthi bagcine behlukana. Bengifuzama ukuthi ngigweme ngalo. Yabo ufithi ke kushuthi ke singaphewa amandla amisi. Hayi siqhubeke ke sihlale ke naye ke kuze kube ukuthi ke ngiphelele umsebenzi this year ngoJuly kuphela umsebenzi. Mawuphela umsebenzi qala ucaca ukuthi hayi impilo isiqala kubanzima nami akusekho ukuhlangana nayo yabo kuhambe nemoto yabo nje moshakala nje izinto. Hayi qale nginothise i-status zakhe nabantu futhi bangitshela hayi bo mfethu uma wengane zakho indaba mfethu ekhuluma into ezijule kanje uthena ngeke azakwazi ukuhlalela into engekho bla bla bla. Ngithe ngiyayibona leyo nto kodwa ukuthi mhlambe khona into azongitshela yona because mhlambe usayiwork out engqondweni yakhe leyo nto. Hayi caca ukuthi kuze kushaya isikhathi ke sokuthi useyaqala kuba nezindlela ke manje. Shuthi khona enye insuku athi ucela uzohamba eMaritzburg uma wakhe uzomxhumanisa nomuntu ozomtholela umsebenzi ngapha koMaritzburg. Ngithi hayi inkingi caca ukuthi ngizosala nezingane. By the way sesinezingane ezintathu naye. Le yokuqala ile yomfana bese kuba yenye yaphunduleka bese kuba yentombazane ke na 2 years. Hayi athi uzocela ukuthi ingane ayishiye because usayobheka ukuthi kuzohlangana phambili. So hayi inkinga vele ingane ngiyayithanda uyazi ingane ngiyayithanda ngihlale nezingane zami zosihlale. Ayihambe lo weekend abuye bese kuba nelandelayo athi kuzofanele aphindaphindele lapha because bamfonelile ngathi khona umsebenzi ozovela so kufanele ahamba ayoqala itraining yakhona. Nalapho futhi ngenhliziyo enhle. Leyo weekend ngangigaye nezulu ekhaya ngumuntu nje uhlala ekhaya gaye nezulu yabo ufike nabantu washiya kunjalo ngoba wahamba kuLesini waze wabuya ngeSonto washiya kunjalo ngasale ngayikhamela ngenza yonke into utshwala kwaba right bafika abantu bazophuza ngeSunday. Leyo Sunday yabuya ngayo ke buya fika sefike ntambama. Hayi simjabulele futhi nezingane yabo. Bese aphinda athi kulelo viki eliqalayo kufanele ayidrop nazo kunoba umncane wakhe kufanele uhlangana naye kuphi. Ngithi hayi nalapha inkinga uzosala nezingane. Hayi kanti uzothi bebuya leyo trip bese kunje xhifi kumina ngilokhuza ngibe nendlela yokuretriever futhi ifoni yakhe information esefonini yakhe. Mangiyivula ifoni yakhe ngithola ukuthi unesithombe ba-indoor nendoda shuthi kuserumini out. Bancikene ngezihlathi uyabona nje balave davi. Ngale weekend abengishiya 3 days ngawo nezingane. Yena ubeyitshela sesidilithile kanti ngane indlela yokusiretriever back lezo sithombe. Bese ngiyabuza kwenzakalani? Athi mina hayi no omunye umuntu engihlangane naye nje bekade ngazi uyofunani kwenye indawo wathi ucela ukushutha nalentokazi enhle so waseshutha nami. Sengithi mina ngiyaphinda futhi kulesithombe ni indoor nishaya iselfie naye roof yasho ukuthi iroom leli akhona emall umuntu obengacelela emall but ni indoor and ubungishiye nezingane for 3 days and uzobuya nesithombe esikanje kwenzakalani lana? Athi mina hayi no kholwa lo ufuna ukukhola but umuntu ongicele nje ukuthi ngishuthe naye ngehlisa umoya bese ngivele ngithi mina ngena ngizocela ukuthi ngeweekend
cela uma wakho eze ngapha because unokuzivakashela endlini cela umcela afike ngapha kunenkulumo enginayo nami ngase ngi-activate udadewethu wakaZuma ngathi ngicela afike ukuthi ukwazi ukuthi kubalance imndeni yabo siyikhulume lento sayikhuluma ngabachazela ukuthi kusuka kaphi naphi izinto ezenzakalayo ngiphila naye kuze kube manje njengamanje-ke sengiphinde ngathola ukuthi unesithombe enomuntu wesilisa erumini and i-outfit ayigqokile ile outfit afike abuye egqokile ngosuku engishiye 3 days nengane hayi uma wakhe avela athi uma wakhe bese ngithi ngizama umtshengisa isithombe vela hawu ngiyamazi lo mfana yazi ihlobo sethu kodwa esinye isibongo kodwa ihlobo sethu ngapha ngazi kuphi ngalaba bangapha emzini kusho mama umkhwekazi wakho umkhwekazi yes bese ngithi mina kwazi kwangafana lo kusho mani ukusho yena uthe umuntu angamazi acela ukushutha naye wena ma uthi ihlobo seni niyamazi nihlobene nalomuntu ayifani lento then sinosesavele sa decide ukuthi hayi ngoba isimo sesikanje sesicela ukuthi kuhlalwe ngokuhlukana ngoba siyabona ukuthi iyakude into yethu uyabo nangempela abuza umkhwekazi manje ingane kuzokwenziwa kanjani ngithi hayi no ingane ngoba phela zisencane as much as ngiyithanda ingane zami kulungile ayithatha uhlala nazo yabo naye azaqinisekiseka ukuthi uzobuyela ekhaya uzoya kubo-ke abuyele ekhaya sihlaleke iviki mfethu liphele bese kuthi weekend elandela bese ngiyabuza hawu mfethu ubutheni besifinalize ukuthi nina niyahamba njengoba sifike kulesa siphetho selokho sathi hayi khona imali engisayilindile sesuneze clarisheka yona ngizobe sengihamba ngathi mina unayo nje imali wena athi ufuna ukuthenga isuitcase ngithi unayo nje imali wena niyokugibela kule mali unayo isengaphuma athi hayi befuna ukuthi ahambe sekuphumena ngithi mfethu uyangi-understand ukuthi mina lento le yenzakala ingicasulile angifuni ukuthi kuze kufike kwelinye izinga so ngicela ukuthi ngenhliziyo enhle singaxabani singalwile ube uye ngasekhaya nanakho-ke enye into esayikhulume eyabe sivele ukuthi useshonelwe ubaba wengane akaze angitshela ukuthi ushonelwe ubaba wengane futhi akaze agezwe kule nkulumo esasinayo ngesikhathi ukhuluma wakhe kwavela nokuthi umuntu ayemthathile ngesikhathi ezengabuyi wavele wabhoda umuntu la emakethe ngommesi washona lowo muntu so bonke labantu bobawu2 akaze agezelwe labo bantu bobawu2 and kumina wakusho ukuthi akamenzanga lutho lowo muntu ngesikhathi emthathile but nginazi insolo zokuthi mangibala isikhathi akhulele ngaso kwakungalesikhathi kade ethathwe lo mjida nami ehlala nami lo sebembhoda ngommesi yes lo sebembhoda ngommesi so sengiyabuka nje igigaba sengidlule kuzona naye nalesimo sakhe sokushonelwa ubaba wengane esishonelwa naleli soka lakhe lalimthathile ngiyabuka nje yonke lento iyahlangahlangana so ngase ngithi ke kuzomsiza futhi nokuthi mawubuyele ekhaya uyolungisa zonke lezi zinto lezi yabo xhumane nalemndeni mayikhona indlela kube khona noma wenzelwe kini ngendlela abazokwenzela ngayo so waphuma ngalelo ke ngamcela ukuthi aphume ngalelo but ngiyabona ukuthi angikho ready for yena because usengigile kakhulu and angiyichoma uphaphele ugalagala kodwa omunye umuntu ngiyacabanga ukuthi meficwa isimo esikanje ngabe kade a-act kulesimo salomuntu wesifazane so nginaleyo nto ukuthi ngishare istory sami ngenhloso ukuthi ngiyafisa ukuthi nomunye umuntu angakhona into angayifunda angayenza ngiya-understand ukuthi sengithule eside isikhathi yes kodwa angazi nami istrength esingaka ngisithathaphi sokuthi bengikwazi ukuphila nezimo ekanje ngihlala nomuntu endlini kanti ngihleli nebululu okay njengamanje shithi nisathandana kahle ukuthi ngoba nisinisa ku-separation provided ukuthi usenomuntu wena ngithi ayikhona into njani manje yes le phela yokugcina ngimibambe esithombeni kade engishiye nezingane for 3 days senhlukene noma singekho la sa-richa khona lokho kodwa ayisekho healthy relationship yethu ngisho ngabuya mina ngisaboni njengendlela ukuthi usengaba right njengoba ngabe kade ngizama ukuthi ngimbekezelele silungise izinto ingane iphi yomfana le yakho okay wahamba nazo ngesikhathi sengimkhumbuzisa ukuthi sivumelene ukuthi kufanele ahambe
wahamba nazo ekhaya. Kodwa into eyenzekile ngesikhathi before bahambe ngahamba ngeklinikhi, qala eklinikhi, bathi eklinikhi siyaluza udaba lakho ukuthi ucelela ingane transfer ukuthi i-medication itholele kwenye indawo. Kodwa sine-concern yokuthi lo muntu uma wakwazi ukufihlela ukuthi abekho right, manani amathuba ukuthi usangaqhubeka ahambise ingane ithole ilungiseleke impilo yayo, ayihambise eklinikhi. Ngayizwa le nto abayishoyo, ngabuya kodwa nayo i-transfer. Esikoleni ngiyolanda i-report, ngababikela ukuthi kufanele ngithole ne-remove ngoba ingane kungenzeka ingabuyi. Bathi esikoleni ingane ibibahlupha, kodwa bebenede bethi sesifonela ubabakho siyamtshela manje ukuthi wena ufuna ukubhala. Ibixolisa same time iwenza umsebenzi futhi excel ngale ndlela ukuthi ihlule ezinye. Uyabona. So with lama institution engwahambile, iklinikhi nesikole, nami kufanele ngireason ekuthenini yiphi decision ekufanele ngiyithathe. Ngibe sengibona ukuthi ingane ayona elutho, osiyami ihlezi ingane ikhuliswa obaba engebona, whether sengiyithathile i-DNA or angayithathi, but for the sake of ingane ngibone kukuhle ukuthi because kungangiphatha kabi ukuthi ngelela ngihlangana nengane siyiphara ekubeni nganga-overlooka into eyenziwe uma wayo, bebheke nje ingane ukuthi ngoba yona yazi ukuthi imini uyise. Uyabona. Nanokuthi njengoba uma ngathiwa ngiyayenza i-DNA thola ukuthi yalo muntu osuwabhodwa ngomesi, kuba nzima for ingane ucomprehend ukuthi ngempela yena baba wayo lo washona ekubeni yazi mina. Zonke lezo zinto ngiyaye ngayibuka njengokuthi une-role ekufanele ngiyidlale for ingane, okunye ngiyakubona. Okay mfethu. Bafuna ixolisa bathi ubuhlungu sodlule kubona ngoba abantu besihamba nesibindi. Abanye abantu South Africa niyaluzwa udaba lo mfethu ezoshare nje udaba lwakhe asebhekane nasisimo. Ngiyazi lapha ekhaya mhlawumbe nawo nowakho umbono nawe neyakhe experience osubhekane nayo when it comes to abantu besifazane siyaphinda for South Africa. Asikuthande sikubona kwenzeka. Abantu besifazane siyacela bazame ukuthi ngempela baphuzane phela. Nani ke awenza into enjengale ayibuye phela ingqondo. Uma kukhona lapha empilweni bakho ongagculiseki khona, ayikho into efanele edlule ukuthi ikhulunywe. Uma mhlawumbe ukuthi uyashoda ngasekamereni, khuluma phela. Nawe umuntu wesilisa mhlawumbe iba phela nawe umuntu owaziyo ukutsheleka ngoba phela siyazi ukuthi uma utshela ukuthi la awuperform kahle, musu ukuvuka ngolaka. Understand nizama ukuphuma niyobheka usizo oluzokwazi ukwenza ukuthi ukwazi nawe ukubamba i-performance ukuze lizohlala uthandweni lubalansile. Kulokho kodwa angazi zothini bafu, angazi zothini. Siyabonga nje bafu ukuthi ungagcini uthatha inyathelo ezirong yabo. Engagcina seyidestroy impilo yakho nawe zekufaka ejele yabo. But nje usisi angazi zothini. Angathi akekho serious ngothando lwakho. Yabo, akekho serious ngothando lwakho. Even lo usuze wakhipha ngisho abakhulu ngawolo bona. Yabo. Sulubuyile manje but nje even okujabhisa kakhulu nomkhwekazi wakho. Yabo, ngoba nabo mama ukungabi nesimilo nomgogodla oqondile nabo uyayifaka izingane zabo odakeni naseweni. Ngoba manje lo mkhwekazi wakho lo udefend uDodo, udefend amanyala ingane yakhe ebona ukuthi ixoxelwe esimilo. Yabo, ingane isho kunye ngalomuntu esombeni yena uzothi ihlobo sakho ukuthi uyadefend. Kahle kahle wena futhi umkhovu wena kulomndeni. Wabalethela nje inkomo wayiqhuba izithukuthuku zakho wayifaka lapha imali kaNgubane wayilahla. Wethu yabona nje le ngicabanga even le DNA uyabona ukuthi njengoba sesinengane ezintathu futhi sengaphoqa na ukuthi kuyombiwa amathuneni ekhaya ngoba phela ingane le yaphundule ngayithatha ngangcwabe ekhaya. Sengaphoqa ukuthi kuphinde kubiwe ngisho amathuna nayo icheck ngoba manje ngempela umbuleke enye inkungu kumina. Okay, ngiya understand ukuthi banamaphutha abantu besifazane kodwa mase bewenza kadlulele kangaka. Nokutheke-ke ngosuka ahamba ngalo ngase ngabatholela ne-Uber izobashiya emakethe, ngasala ngangena ekamerweni
mangifika ekamerweni ngapheqe ladi kuhlala khona impahla zakhe ngathola iskero nje sincane mangisibuka la sinento engathi irust la qhubeke ngibheke endlini mangibheka futhi endlini ngithole enye into ewuphisi engaka ebrown enombala ofanayo naleyo oseskerweni yeah ayi qhathanise lento okay leskero sihlala emashalofini not emashalofini ngaphansi kweingubo zakhe yeah sengithola nalento ewuphisi le engathi inyama eyomile futhi into abeyikhatha ngaleskero ngoba phela nayo nomusho ngizokuthumelela nje ithombe zayo ukubona emhlonishwa iskero siyavela ukuthi sinalento le ebrown ifana nalento engitholile inyama ewuphisi angiyazi emhlonishwa yikho balo yini angazi ukuze kuyimanje so ngavuka the following day ngahamba ngayogapa ngiqala ukubona ukuthi isifuba sami singcole kanje angiqala ukubona isifuba so ngasiza omunye umshana ogabhisa abantu angigabhisa eish ayengangiqala ukubona isifuba sami singcole kanjani njengoba sami sigcwele imonster nje eish so kuningi nje I may never know mhlambe izinto ayengisebenzisela zona kuze kushaya lesikhathi ngingabi nokuthi ngiya react I don't know udla no plastic eish wenza sure wazwa waphekelwa nangamanzi ensilade gegezwa nga angazi mhlonishwa yena wazi utwenza ngoba siyawadla amanyala thiwe kwakhe uthando singazi noma omkhulu bethu nabo babedlile ezimene njengalesini kodwa okwethu ngathi hayi sekuphinda phindekile bafo angazi mfethu abelile kubezengqondo suka babona hayi bengiloye ngidilisha ngingedwa nje because it's even worse ngihlalela ngedwa nje yeah since behambile so ngiloye ngidilisha nezihlobo ngizireport ngoba netayitela lendlu ngenza isiqiniseko sokuthi ngiyol amenda because ngibuka yona lento ukuthi shuthi kuya lapho phela yeah yabo sengizama nje ukufika ngayo yonke indlela ukuthi into ziyaqonda noma kuthiwa ukuthi iphezeke kumina ngasale kube umlando ukuthi kwaba ikazuma kulwamuzi kube ukuthi qhubeka kube ikazuma yeah madoda South Africa madoda ake silaphaneni kanza kwethu sesakhe lesisigungu sokulaphana nokulekelelana ukuthi ke umuntu omunye wethu mangabe esesimene sikanje simsezangani simsupporta ngayiphi indlela ngoba ka akubi kuhle masubona sekuvela ama newspaper kuma headlines ukuthi indoda esiyenza ukuthi kanje endathi ngibuka nje recently amadoda iwana kakhulu nama amandla kakhulu ekutheni thina thathe ngoba sokuthi ayibulali ufuthi singakuthandike lokho basisathanda ukuthi sibabone bephila but ke uthando akungabi ngane zakwethu iyona key ukuthi sibheke ethuneni mhlambe umuntu unga-understand nalegama lothando lelo ngoba thina silimele kakhulu sinandle emnyama into zothando silimele nje kakhulu empilweni yabo silimele kakhulu empilweni ngoba ufika ufaka kakhulu inzipho zokuthanda inhliziyo uyifake yonke kanje uma beyithatha beyifaka ebhodweni lamafutha amagwinya isha yonke kube likhuni kube nzima bafudle ebunzimeni engithemba mfethu ukuthi ke sizozama nathi ukulekelela uze nawe ugcina ukwazi uthatha isinqumo oyibona ukuthi sizokwazi ukuthi sikuphilise sikunike way forward ephambili ungagcina usulimaza umuntu esifazana yabo ngoba yena akaboni nokubona nje uyibhola lokuthi yabo aqambe lamanga noma kanjani futhi uyazi ukuthi hayi lo ngizomphendula kanje ngiphume ngale mayethi ngiphinde ngimphendule kanje yabona nje uyileyo nto kuyena angabona nomngozi obukhona kulamanga lokho waqamba ukuthi begcinene ngihamba amangaphela yabo ongagcina kwayena sekumlimaza ngisho kwayena akakuboni lokho yena yabo awukwazi ukuthunjwa ungalivula icala uthunjiwe and again iqiniso limile ngeke ngithumbe mina umuntu esifazane engathandana naye ngimdeze ngimfake endlini bese ngalali uba ifasi nje ngingalali naye uyomphendula into enziwa abantu besilisa nje leyo ngithi yabo kuyathusa ngoba inhloso sokuyileyo phela nanaye lowo muntu lo depend ukuthi uyazi noma mhlawumbe uthatha wena kancane or else uyena umuntu esimame owenza ukuthi lo mfana noma lo wesilisa athathe wena kancane because akwazi athumbe umuntu azi ukuthi uhleli nawe endlini kukhona mhlawumbe ayakutshela yena ngaba leli lokuthumba mhlawumbe into elingeke wena weswende welende umuntu athandana naye
yabo, benza abakwenzayo wabuye wathi kona uthunjiwe, yabo, Yeah. yabo. Kuningi nje nawogobela abakhona, ya kukhona lokhu mfethu akusebenzela khona engathi-ke ungasukuma impela ndoda, njengoba usho ukuthi uthe wesifuba ungazathi singcono nje isifuba, awuphinde futhi uzabaqinisa. Yeah. Namadlozi akeni nawo ukhulume nawo la Msamo, angagcine efake idungamuzi la ekhaya, ngoba phela lezi nkomo ezaphuma nje uma waqhuba athi uyawulobola ziyawushaya, uyabona ukuthi uyobofaka idungamuzi lokugcina ekhaya, umuzi ubulela uqede. Hayi, nongezwa kakhulu, ngiyabonga iluleko zakho Mhlonishwa, nje uqhubeke usiza abantu mfethu, i-organisation iqhubeke ithuthuke. Mfethu ungathini ukululeka amanye amadoda mfethu? Naba ngicela ukhulume nabo mfethu, aziy'mele lesi esifana nesakho mntabami. Bafowethu, siyazi ukuthi sikhule kabi sitshela ukuthi indoda ayikhali. Kwangashiwo ukuthi ihayizi, kwangashiwo ukuthi indoda ayihayisi, kodwa ngenxa yokuthi izimo ziyasifica, ukukhuluma nje bafowethu ikona okusizayo. Cabange before wenza izinto bafowethu, yabo lento esezenzeka namhlanje zosibusiso nobani bafowethu zibuhlungu, and imindeni isala ingazi ngempela ukuthi izokwenza njani. So ngiyanxusa bafowethu, asikhulumeni ngezimo esibhekene ngazo. Uyabona into ile nto yokuthi abantu bazothina, hayi bafowethu ayisizi ngalutho leyo nto. Kunalokho impilo zethu ziyamosheka, yabo nje abafowethu bagcwele amajele namhlanje. Iyo lento ongakhulumi nokungaphumeli obala ngesimo obhekene naso. Mina bengisizwa yilokho ukuthi khona abantu ebengibuye ngikhulume nabo, njengoba namhlanje ngiphambi kwenu ngikhuluma futhi ngalento. Ukuthi bazothina abantu ayincidi leyo nto bafethu, ayincidi leyo nto. Asikhulumeni madoda, asilungiseni imizi yobaba ngokuthi siyiqondise ibe yiqiniso, ingakhelwa phansi kwesisekelo samanga esisiphiliswa yilabantu esithi siyabathanda. Siyabonga mfethu, ngiyabonga. Kubonga mina Silenhlanhla mntababa, yabo. Danke. South Africa nalokhu udaba lukamfethu niyaluzwa usizabhekene nalo. Ngiyacela bafethu, ake siqale u-2025 ngegiya lokuthi ngempela sakhane sikhulisane ngempela ngokweqiniso nangendlela eyakhayo ezokwazi ukuthi sakhe sibe ngabantu abazokwazi ukuthi kusasa balethe iy'ngane ezweni ezizophila ngaphezu kweqiniso nesisekelo esakhiwe yithina. Siyeke ukukhohlisana, ngaba abantu besilisa ngaba abantu besifazane, ake sifundisane ngempela ukuthi 2025 asiwakhe ngempela ukuthi sizibekele thina ukuthi siyakhulisana ngawo. Siyeke amaphutha, uma khona iy'nkinga ey'khona silekelane ngazo ukuthi sikholisana kanjani ukuze sikwazi ukuthi siyi-overcome. South Africa siyabonga, nisala kahle emakhaya. Siyathokoza.